Sanibonani la ku-One nibingelele usifundo ezasemqashweni. Sibhalelwe-ke umlandeli-ke wethu we-One ekhala nje ngesitori sakhe sasemqashweni. Ubhale kanjena, ngiyabingelela kwi-One ngithi angithule nami nalo udaba lwami oluhlezi lungivelela mase kuzophela inyanga emqashweni. Ngiqashile, ngihlala eJaldini kanye noMasitende. Njalo uma sekuzophela inyanga ngiyasola ukuthi khona engathi uthatha ukudla kwami endlini engiqashe kuyo. Kanti akuyimi ngedwa ngoba ama-room mathathu kulo mqasho esiqashwe kuwo bese kuba indlu kaMasitende. Njalo uma sekuphela inyanga ngisole engathi ukudla kwami kuyancipha, angisatholi kahle. Ngiyasola engathi uMasitende une-spare key, njalo umuntu uma esemsebenzini uyangena ecaphuna ukudla. Kuthe ngibekisile ngelinye ilanga ukudla, uma ngibuya ngibeka into phekokudla, ngibuya lento isiwe phansi. Ngiyasola engathi uMasitende une-spare key zalama-room ngoba akusiyimi ngedwa engikhalayo, nakwamanye ama-room bayakhala ngalento engikhala ngayo. Sengize ngashintsha umqasho ngayo le nxa yokuthi uMasitende uthatha ukudla kwethu bese elindela imali ekupheleni kwenyanga koda ebesitshontshela ukudla kwethu. Ngiyabonga. Ngabe mbukeli wethu nawe lisake lakuvelela udaba olukanje emqashweni? Noma malungekho kanje, siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa uku-like noku-subscribe. Ngiyabonga.